siyabangena ubaswahili winkulu ushoda ngani shu iphothe la cost issue 1+1 that's 2 awugoqe kushunqa umtuthu you will never sound this cool ngiyakutshela nasi is true yekela uncela isithupha ubaswahili winkulu ushoda ngani shu iphothe la cost issue 1+1 that's 2 awugoqe kushunqa umtuthu you will never sound this cool ngiyakutshela nasi Masha wena. Hayi ngeke bese ngijwayele nazo mina ngekwazi. Uhlezi uthenga la ini inkinga. Hayi kolete ayisekuleteli ibuze naye sangikolete. Akho. Wazi ngizohamba ngowaqhusha Masha baba ngidambile. Phura hamba kanjani? Show mfana. Awenze njalo phela. Wena usuwenza lento yakho ke futhi njalo nihlala ungigoqa. Awadi, yazi ngilami kanjani? Lo isofethi yonke into imali. Ibabone bonke mina kuphela bese uzokulela. Hayi ngeke baba. Uzongibhede ngeke. Uyakhumbula ukuthi njalo manje ngingafane ngikulandele. Ngiyasebenza baba lana amazamba nabiza wasatholakala indawo. Kunzima ukwathola. Uma sengizophisana ngamazamba, futhi lesitolo phela lisovalwa futhi. Ngingedwa. Mfethu ngeke ngize ngivume njalo uluka ngeke uzoluka. Ngeke uzoluka. Hey. Sami imali baba yonke into uyicash. Sho. Hayi izoza khululeke. Sho. Hayi phura engikwedelanga le party phela. Manje. Usifethu angikhokhi cabanga mina. Uqinisile vele nawo khokhi. Yabona sibhede silame siwabili sifuna amafaya dodo uzothi angikhokhi nawe. Hayi kodwa phela izinto ezayo ayikho. Hayi mfethu. Ngilambe nawe kodwa futhi nakhona lo ntuzu usayida nawe izinto sho. Mkoka. Kade ngimkhokhi. Sho twana sithini? Sangithi show 3. Wey, 3 kanjani? Fana kuzoshota ishumi. Kuzoshota ishumi. Angike ngizoletha. Hayi ngisebenza lento fana ngiyasebenza le. Yabona ishumi lilodwa ngeke nginikezwe iphanjiveni impahla. So indaba zamashumi ngamanu kade la mfana. Ngiyacela. Asungamanu washayela kodwa wazi kahle ukuthi uzowaqoqa khona mvaya wofuna ishumi. Sho. Phura. Ya. Ipari futhi imali phela ngasamshayithatha. Sine deal for wena. Deal thini? But ngoba ngiyabona ukuthi uphisiwe yezo. Athi funa amathole phela. Mina ngidayisela mina. Maningi. Funa 3. Hawu ngesabi letha imali. Letha yonke. Unyama ngani? Nata kama ngena digital. But relaxa, uyenza lo mjini. Phela yaphuma nje. Yaphuma. Mfethu ungayenza unganyeli la. Udalaka. Wena ndleni wena? Ubhontshisi. Ubhontshisi uzonya wena ubusibonke nje uzolokhu ugqigqethele. Manje vele uqashi uba nje ezokisa etoilet lokho uyoyiboshela. Mfethu ubuhleli mfethu. Ngifuna i-tissue, hayi exercise. Ibangi lonke. Akulona i-exercise leli i-tissue. Hayibo. Hey, ungalibuki ngeso le-exercise, libuke ngeso lokubhosha, libuke ngeso lomuntu ophisiwe. Umuntu ophuthumayo. Umuntu ophuthumayo opressekile, uzonyela lawe. Awuthanda ngikulela bafethu ngeke bafethu. Yibo. Ubhosha ngakhe ngeveki. Awu2. Unqintsula ngakhe. Awu2. Okay, yabo nje unqintsula ka2, kusho ukuthi uthatha like Amcalculated lapha ibala phela. kusho ukuthi uthatha u4 pages yezo. Uthatha u4 pages lana. 4 divided by 72 since 72 pages ubalo 9 should la uzobhosha u9 boshes cabanga ukuthi amabhosha amangaka Udla uyimosha imali lana. Hayi, imoshekile imali yakho. Phela mina nginika u20 rand. I-tissue 7 rand. Nabe ngizothenga ama-tissue awu3 nanginesize elilodwa. Ufushintshe. hayi ungasabi Yini manje le? stationary sonyaka wonke lesihamba ubhosha Awuphura. Ezabala izincwadi lezi. Zona izami izincwadi. thinda manje awafuni noma Friday Ngiyafuna impela kodwa phela ezesikole izincwadi lezi. khetha ama Friday noma isikele oqala uyaphila Ayimnikeza azimnikeza. Hambe ubhosha mfana Sho bafethu sakubhosha. Shesha phela. sibonge ukuthi awunyelanga la
Mojantwana kanjani? Sathenga Hayi baba yazi ngishonisela ngelanga ngeke uyi-afford yonke lento ebhalelwa yazi ngicabangani shama ships ntwana uyi-sit in noma uyahamba Thengile la. Sala sukani mbani. Nawu sala hambani. Kodwa manje intombi zethu phela lezo. Awunjani mangezi. Moja makita khamba kanjani nihleli ley'ngane kanti la asanithayize-ke madoda sanitizer sikuthinta ukudla singasanithayizanga sure Yabona mina nawe baby. Awuyini manje wena? Thathani incwadi zenu ithole sasekhaya liyaflash. Yes, sir. That's it. Streets right. Let's continue hlelekile malo. Shout out to Sadami yonkana. Spitsa behind the desk. Amachita ngiyabona. Enjoy for masalati president nabo accuse. Asambe ba. Ezinye zazo. Sishange indlela ke this time mashaka nje ithi.